bafowethu nodadewethu khonke ngicela siyilungise la ngikukhulumela kwenye amavideo ngiphawula ngabafowethu abalahla izingane sebeyicekele phansi. Namhlanje ke sithinta ipage. Ake sibuyele ngaseyinsizweni manje. Ngakuzo zona intombi lezi. Uma ufebela umuntu esekulobola usuku uchaza ukuthini? Ufebela umuntu esekucelile uyintombi yomNazaretha usokuchaza ukuthini? Ufebela umuntu usunezingane eziwu2 ekwenzela yonke into usokuchaza ukuthini? Wondla ingane yakho uqokisa wena kodwa uthatha yona imali yakhe le uhamba uyofeba ngayo. Okay. Lokho ngikushiso yini na? Angikushiso ukuthi mhlambe mina ngikhulumi into engena testimonial yayo. Kunenkosazane la efike yacelwa yalotsholwa yayosina eparadise osine plane waqhubeka umfana waqedela zonke ibizo wambesa wenza yonke into waqeda wacela usuku lomshado. Ayifethu yes ngayikhuluma ezinye izinto lokhu nithi nini enihlukumezekayo ukuthi thina we don't have a shoulder to lean on. Asinawe thina umhlane esibelethwa kuwona thina abantu besilisa nathi thina amadoda. Ingane abafazi ibona abaphambili uhulumeni wethu. Akanendaba nathi. Noma unganendaba nathi nathi asinendaba nawe. Vela usisize ngalutho. Mina ngakithi ngineminyaka mhlambe ewu40 ngihlala kule area engihlala kuyona. Angaze ngimbone upresident mina efika la. Ngiyibone nje amavene imoto zemkhankaso zezenyuka kujijelwa ikipa left and right ayiqoqela amaphara ayiqokele kuphele kanjalo. Le ntombi uthe suku umfana wamba ucela usuku lomshado wathumela abakhongi bawucela usuku lomshado. Bafowethu lwaphuma usuku lomshado. Kuthe ngesonto ulalelisise ukuthi ngiyanithanda ngoba kulama video enenxeba yathunukala na into engithandayo ngawo. Kuthe ngesonto ulalelisise ngesonto izoshada ngesonto, which means 7 days before ishade yavela thatha ucingo yafonela umfana yathi sithandwa sami ngicela sukhansela umshado. Hayi ngibasathe ngiyabekezela, hayi uthando lwami le kuwe hayi alukho, ngiyabona ngavuma ngemistake. Indoda thola hawu mase kusele 7 days usuku usu-ode ngisho ama-mobile fridge usuke usu-ode ngisho inkomo zomshado usumemile amatende yonke into. Nabantu sebevivile ukuthi ngale weekend wena uyasinelwa bayeza. Yathi ingane hayi liphelile. Hayi bo obuthi yahlala hayi liphelile alukho. Hayi kwahlangana imndeni yahlukana kwahlangana imndeni yahlukana kwahlangana imndeni yahlukana yalokho imile ingane yathi ayanginalo. Angikwazi ukuzibophezela nalo muntu angimfoni mina. Pho sonke lesikhathi ubuthuleleni. Yakubona ukufakweni kwabafazi ukuthi kuqhamuka kanjani. Iyafika lensizwa la 12 rand ekhanda. Ngangomunye wabakhongi. Angikhulumi ngento engizwa ngendaba. Ngahluleka nami.
ngithe ngisuka mina ngashanga esami style ngathi ikhona into wrong ngalengane eyifihlile ngase ngithi ake nishiye kumina ngayithatha ngemoto sahamba sayohlala eGaleria le ngaseManzimtoti sangena ecoffee shop ngabiza icoffee yabiza nayo icappuccino ngiyazi lezi zinto ke izinto engajwayelekile kubantu abaningi hoy ngathi ingane yami ngayibamba ngezandla zombili umbone umuntu uma umthanda serious senibhanqene ngezandla nibukane emehlweni ukhulumela phansi ngathi ingane yami awuhlambuluke kwenze njani awutshele mina njengomshumayeli ke manje ungasho njengomkhongo wakho yathi ingane baba ngikhulelwe hawu athi ngikhulelwe isiso umuntu engimthandayo hey maNazaretha kanti ingane ikhuleliswe umshumayeli hey ngake ngathula mhlambe waphela u10 minutes ikhuluma yona ngithule mina ithi baba akusikhona ukuthi bengingamthandi bengimthanda impela umyeni wami ngalingeka baba ngilingwa umshumayeli wangiphi 1000 ngona ngokuthi imali kaNSFAS yami ayikangeni wavele wangiphi 1000 ngathi ngithi 1000 wavele wangishanga u5000 after 5000 hayi wangicela lapho ke baba angibangisakwazi ukunqaba bahamba kanjalo umntombi bami kanti umntombi bami sekuzosala nesiso manje baba angazi kufanele ngenze njani ngathi mina phakathi kwabo bobabili ubani umthanda ngempela wathi hayi umyeni wami ngiyamthanda manje angazi ngimhlazile angazi ngizokwenza njani ngathi shiya kumina kanti ngiyayirekoda yonke inkulumo yethu ngambiza lo mfana ngathi baba lalela ingoduso yakho yonile ayikodi yakuthanda bafo yoniswe umshumayeli usibanibani ngathi ke lalela asiqhamuke nesuke manje einkomeni osuyikhokhile ngoba phela nanku umshado ungeweekend einkomeni osuyikhokhile akubuye uhalf noma usibuye zonke sibuye bamkhiphe asale seshada ashade seyintombi yentethelelo bese sufihlela umhlaba ukuthi isisu lesesila akusone sakho kodwa umndeni wakho kufanele benalo ulwazi uzoyizala lengane ayise kubo abesezali yakho eyangilalela insizwa zawushaya kumuncu akekho obona intombazane ikhulelwe sifihlile into lesifihle ngayo kwasina kwaqedwa kodwa kwabonakala ngendlela egqoke ngayo ukuthi hayi akusona intombi le sekuyintombi yetethelelo kodwa akekho futhi wayingabusa kwaze kwaqondisa abaze esodwa kumina sathi ayikhona mkhongi awusixoxele khona imfihlo la kanti yipi le ntombi okuthiwa yayade sine Paris ngathi hayi lo swine uyimithisile gogo isina kanjena nje ngoba useyimithisile savele savungela kanjalo nje abakubo bavele bangilalela wathi nje ubaba wakhe inhliziyo yami yonakele umkhwenyana ukhiphe inkomo ezu8 ehamba ngamasondo uthi ngicela u5 ukubuyisela emuva uhamba ngamasondo ngoba senikwazile ukufihla ihlazo lami lezi isele angizoyifuya ngisho ukuyifuya ngizoyihlaba zonke ngiphinde ngimkhiphe ngazo la ekhaya okushodayo ngidayise enye ngicwalise ngimkhiphe ahambe ngoba nilivalile ihlazo lami ngiyabonga mkhongi bafowethu ningacabanga ukuthi la emhlabeni inina abantu besifazana enihluphekayo nathi siyahlupheka ukuthi siyakwazi ukubekezela ngiyabonga bafowethu ngicela ulisabe ihlazo mawusukhonje umuntu wathi uyakuthanda and I thank you.